Ya bafowethu, isidudla sendoda sithonde siyafafaza abantu emtshelo kanti bafazi bani ngilento inkunzi yembongolo. Uphunga lenje insizwe ngeja sentombini ngihambe ngento namhlanje uJula nophunga lenje. Ngihamba noma ngethe ngimlanda la eNewcastle. Bathi umthwalo wensimbi. Bosona wenza inkatha. Awensele enduna bakithi. Wena wasentshenteka. Awu, nsele enkosi, nsele enduna. Inkosi ayiqeda sibale. Njani mangethe? Yebo mangethe siyakwamukela sibali sami. Siyakwamukela mangethe lapho hlelweni. Besicela ukuthathele lithuba ubingelela uphunga lenje uphinde ubingelela abalandeli. Ngicela ukubingelela kusibalo wami uphunga lenje. Abafowethu bonke nje abalalela ishow kaMfowethu ngithi nje. Yebo. Sandla lidlula ikhaya. Awu, bafowethu siyajabula kakhulu. Ngicabanga ukuthi miningi imibuzo namhlanje eza kuphenduleka. Since ke abantu besazi ukuthi uphunga lenje usebenza kakhulu ngengqondo. Akekho umuntu ozongena kuleli khanda akwazi ukusebenza ozongena kuleli khaya ongakwazi ukusebenzisa ingqondo. Sibali. Sibali. Sizokhuluma ngani namhlanje? Ngicabanga ukuthi wena njengengcitha buchopho, umuntu osebenza kakhulu ngabantu, umuntu ophila nabantu, umuntu ophila futhi emhlabeni, ophila ezweni. Mina okumele udinga imibuzo bese wena uphendula mina. Kunjalo Sibali. Uyalibona inizwe Sibali ukuthi linjani? Ayi mabheketwane libheke phansi phezulu. Kunalo ludaba njengamanje olutrendayo luka Mnumzane ngifuna siqale ngalo. Yebo. Yini uMnumzane ngokwakho? Hey, mangake ngithi nje ukujula kancane masikhuluma ngomnumzane. Sikhuluma ngomuntu engathi uyinhloko yekhaya. Yeah. Ngiyayibeka kanjalo. Umnumzane. Yeah. Iziphi igaba kumele udlule kuzo uzube umnumzane? Ngapha ufuna uqala ebufaneni. Yeah. Ungena ebujongweni. Yeah. Ube insizwa. Yeah. Uqonywe. Yes. Gidelo ushadela nawushadela bese uzofika ke nomnumzane. Ngoba ngeke ukuthi usuka nje usumnumzane. Yeah. Yabona. Lento trenda nje manje ugadla wanqumalo. Uyibekile le ndaba yomnumzane wathi ke awukwazi ukuba umnumzane ngisho athiwa usuganele. Awukwazi ukuba umnumzane ungakaganisi. Uqiniseke kakhulu ubaba Gadla. Uyiqinisa lemsula lela. Kanti yini okumele ube nayo ukuze ube umnumzane? Kufanele ake ngilinganisa kanje nginengane zabafana. Uba nengane zabafana lo wachaza ukuthi ngumnumzane. Kufanele ingane zabafana ngiyikhulise ngendlela ukuthi zingene ebudodeni ngiyidodise zisuke lapho zithatha abakoti zigidelwe kuze kuyofika ke kube nomnumzane. Ngeke uvele nje ubona kusushade namhlanje sasosuvuka kusomnumzane. Ufuna ushadise ingane zakho kunebhanti leliphumele nabo umuntu eshada. Lele sithi Tragic libiza ngane libhanti lethwelo likamnumzane lihamba ngale siqole so Freddy Gwana. Yes. Yebo nawe ufikile lokuzinganelo echa ke. Usufikile ebunumzaneni. Okay. Uthi ugadla awukwazi ukuba umnumzane emzini kayihle. Impela umuzi mangabe ngakho umuzi mina lo muzi loyo kababa. Ingane yami yothi na yakho umuzi kube ngowami. Yakhela mina. Usomnumzane. Sengumnumzane ke lapho. Ngabanye amazwi usho ukuthi usomizi. Unemizi yakho. Hayi usomizi wakho Sibalo. Hayi mhlobo yazasikhathi mhlobo. Usho ukuthi nemizi yakho nemizi. Usomizi. Umnumzane. Okay. Usho ukuthi umnumzane usomizi kahle kahle. Ngacishe kuyele lapho. Ngoba njengoba ngisho ukuthi umuzi wengane yami wona muzi wami loyo. Lona mina ngibuka lo ngithi okaba bakuona okaba kamkhulu. Okay. Injalo. Hayi kuyozwakala mangethe ngicabanga ukuthi ke bafowethu siphendulekile bayaphikisana abantu. Ngishilo wathi ngizohamba ngesibeni sasentshenteka lapha ngize nayo insele enduna kodwa ke kulungile mangethe ngicabanga ukuthi abafowethu baphenduleke nami sengiphendulekile. Mangethe uthini ngenhlalo yase South Africa abantu bakhala ngemisebenzi sesize sigwebhana sodwa siyabulala namanje ke sibhekana kamakhelwane zonke umakhelwane manje
ngenxa imisebenzi ayikho uthini wena ngayo yonke into kuye kuthiwe indlala ibangulaka futhi awumshaye umuntu elambile hayi kunjalo impela kodwa ke mina ngakwela misayidi ngathi kulekha la ePolini yeah I leadership yethu weak kakhulu yazi ngangawezela into esimple ubheka nakuthiwa kuthinteka indaba zamanye amazwe yeah upholi bethu ugijima bakho lo attend indaba zamanye amazwe nokuthi bo attend indaba yala yethu yabona ngizoza nje zapha isampuli ke baxaya abantu bangapha eKagiso bexawe amazamazama yeah kakhulu bayireporta lento uthi hayibo sixawa amazamazama la kanje kodwa indaba khona izange ikhulunywe kwakushona nje amaphoyisa yonqanda isimo kwaphela kanjalo kodwa ngake wathi khuluma indaba zako Middle East kusukuma iParliament lonke lokho indaba yase Middle East yabona nangakulinganisela nje enye into kunomfana wala eMpumalanga ukuthi angisakhumbula isibongo ukuthi kwabani oke watrenda kakhulu umfana ekwazi ukukhanda upetrol eqoqa amaphepha nezigubhu ukuthi ufuna ukukhombisa ukuthi lento ngayenza instead ukuthi ugovernment wala South Africa umsponsor lomfana umnika imali or ngathi umfundraise umnikeze lo xhaso lo ukuthi indoda ake wenze lapho sibona ulento yakhe yasebenza mhlambe lo mfana singakhuluma ukuthi ngabe ukude mhlambe ngabe lento lenkinga esinayo njengamanje kuthiwa njengoba upetrol uzokhupha ngo400 lezinyanga ezizayo bingeke yenze lento bathi ugovernment wayi attend indaba lo mfana qinisile yabona so manje izinto eningi zizosishaya nangabe sizogijimela ukuthi labantu bazi bezijani bafike beyilawa abantu laba abazobadla nabo beyonceka kakhulu kubo lo mfana ngoba yena kanayo ukuthi uzohlangana nobani ukuze be right yamshaya lento lamfana kanti ugovernment uyayazi lento ukuphi lo muntu okhulumayo seMpumalanga lo mfana ngikhumbula kahle isitori sakho nje noma ngingasasikhumbuli simongoda jula eMpumalanga ayi bengicela sibala ukuthi makungenzeka mhlawumbe khona umfuni uzama ukuthi usitholele yena mhlawumbe kungakhona singakwenza mhlawumbe silekelele nasekuthini simveze kubantu Mthabela yebo mfowethu angisho ukuthi singene kuyo leyo kakhulu siyadlula nje kodwa ke manje abantu abanjalo I think sebadinga sizolenza ucwaningo bhuti sizolenza ucwaningo and then sizothola information imangethe ngaye ukuthi ubenzani then sithola senze ucwaningo sizomthola nabanye abantu I think bayamazi kanti futhi kokunye ebengisafisa kuphambi ukuthi niqhubeke sisimnike umangethe ithola ukuthi ayichaze ukuthi ubani akakavezi ukuthi ubani umangethe uphuma ngeke azayichaza umangethe namhlanje phela ngikhona mina ngizomchaza yabona sibani ngiyathanda abafuna bazokuthola kuma comment phela ubani okwabani kodwa nje ngidabuke etshentsheka la ngiyathanda ukumthanda ngoba izinto zihamba sale beyibona lento le la ngifuna ukuthi ke sicile kakhulu khona mangethe yini le edala ukuthi igovernment ingabanaka abantu bayo ngoba phela igovernment ngenxa yomphakathi yazi sibali nangake ngithi nje nyana abakulento le government ugovernment umuntu umcabanga naye ufuna ivote lakhe kuphela after ivote indaba yakhe ayikhuluma uzoba busy nendaba okengilinga njengoba president uthena ingene emandleni nangakhumbula kahle kwakune advert la kayithi khona uzoqedela into ama labor broker mina ke history ngeke ngathi kuyilandela nje noma ke yangishiya endleleni simo somsebenzi ngokusebenzayo kodwa nje ngeke ngathi kuyilandela wathi nayingena emandleni ine advertising eningi nje rotator lawo khosini phela ukuthi cha uzoqeda indaba ama labor broker yini kodwa ama labor broker ngingayibiza ngani Mthawula singayibiya sinde ngezulu ama labor broker into ngathi icisifana ama agent kanje into ethi ayicishe be kanjalo ukuthi kuzuthola ithende noma kuzuthola umsebenzi ngendlule umuntu othile ukushuthi mhlambe mawona na ufuna ucula ufuna uqale yini awuveli uqonde nje emculweni yabo izinto ezidafu kanjalo yabona ugovernment nangabe ngaqeda lento yamathenda ngicabanga ukuthi okuningi mhlambe engakwazi ukuzenzela ngoba ngiyacabanga ukuthi nayiseyikhiphile ithenda akayilandeli ukuthi iyenzeka le nto leyo ukuthi like nayikhipha ithenda yamanzi ukuthi akuyokhandwa amanzi kuphi impoyi ngala zinto kuthiwa kuyolungisa umnazi vele khipha imali aseqasha icontract ukuthi iwenzele umsebenzi ayenzanga inspection abayenzi yabo yiko abantu abaningi begcina sebelima uthola ukuthi sekuyabanga amathela kuthiwe into ka100,000 isu1 million akekho umuntu ongayifuni imali yabo nemali wami omele hambisa yebo kufanele uma ngabe uzonika mina umsebenzi kufanele kube netshontsho elithile elihamba ngale eceleni lalo umsebenzi loyo iyo into esilimaza kakhulu ngoba
futhi isikhathi esiningi ihamba nabantu nomngani nokwazana lento yamathende isikhathi esiningi ngoba mina nje ngeke ngithola ithenda noma ngathiwa ngiya-applyela kodwa wena nangabe uclose nomuntu olapha phezulu eParliament or ngayibiza amagama amaphathi okwiparty thizeni oclose nezikhulu zakhona kulula ukuthi wena ungayithola ithenda kodwa uthola ukuthi mina ngine-skill sale yathenda leyana ngabe ngiyayenza kodwa ngokuthi wena ngoba ukwipolitiki izotholwa kuye awucabangi yini ukuthi lento idalwa ukuthi mhlambe basidobela emgodleni munye ngeke ngiyiphikise kakhulu kodwa engifuna ukunothisa engifuna ukuyinothisa abantu abaningi baseParliament sibali baneziqu zase University of Fort Hare funa ubuza ukuthi bonke labantu abalapha iningi labo ligijimela bafunda eFort Hare kanjani bonke ngoba iningi most yabo ama-degree nama-diploma bokutshela i-University of Fort Hare mawuthi ayilandela lento yase-University of Fort Hare nabo umuntu njengothandela i-social media khona ukuthola engeke ichaze ukuthi kuyini kodwa nje nawe okuyilandela nje lapha eFort Hare kwenzakalani ngobani abaphethe i-University of Fort Hare abala eMzansi or abantu bangaphandle kodwa nje khona uyophuma naka ngifuna ukuchaza ukuthi lokhu ukuthi lokhu ukuthi kodwa nje wona khona uyophuma nawe ungayilandela indaba yase-Fort Hare ukuthi hayi man khona inkinga lapha or ayikho inkinga lapha kodwa nje most yabo iParliament most yabo iziqu zabo zile eFort Hare kumele uqale khona should nawe nafuna ukuba seParliament efuna uye-Fort Hare so ngeke iphele lento connection ngeke iphele uconnection ukhona yonke indawo nangakutshela nje sibale ukulanzele futhi ngibuyele kuyo yasekaHlizo namazamazama emngceleni igade amasotsha la ngaphakathi kugade ama-SAP yakithi so nje uhulumeni ekhipha amasotsha ukuthi awayolekelela amaphoyisa vele labantu laba bangenela ngokungemthetho badlule kuwo amasotsha bashiya imali bangena ngaphakathi yabo so mase kuthiwa sekufakwa amasotsha mawuthi ayibhele into yokufakwa amasotsha izosizaphi ngoba labantu badlule kuwo before bengena la amasotsha okushawa nje umphakathi oshawayo lapha ngoba egcineni lokho usuzwa sekuthiwa lamasotsha ngeviki acosta 1 billion 1 billion nawuthi uyabheka yini awayenzile ayikho ngoba lapha abafike bathatha nje imshini le bathatha abantu laba bababopha bafaka lapho emaveleni baselindela labantu abaselindela after 1 week 2 weeks labantu babona sesinabo la lento yokuhambisa abantu le makubo bephinde bebuye efana I think ama-South Africans uzomela ukuthi ayijwayele lento yokuhamba bahamba bayabuya in and out leyo angeke yaphuma yabo ngoba namanje abantu abangesihlala nabo bahamba bemakhaya bebuye thoba bosho uthatha sikweze sinabo sivuye sinabo so kuthatha imali abakho kubendela bahambisa labantu lapha labantu akusekho easy ukuthi bahambe baningi kakhulu nangakulinganisela nje iHillbrow iUvel iMalvern goBruma nje ngeke nje idolobha li-onwa yibo idolobha abantu bahlela abasemzansi bahlela emalokishini bahlela emkhukwini abanye baziba nama-title deed ala emkhukwini emalokishini manje so lento lena akukho easy ukuthi ungayiqeda ngoba lento nawuthi uyayiqala uyaphakama wona kuthiwa uzosizini ufuphi yabo so manje akukho easy ukuthi lento ngaphi izophela ngeke iphele wena uma ubheka mangethe yini okumele yenze ukuze inqondo lesimo sekukancane ukuthi i-decision alento inganqandeka yabona nje Eastern Cape kuthiwa bekubekwa ini Tokubekwa inkosi yamaNigeria Eastern Cape ngapha besuthu bebethi Newcastle nomNambithi indawo yabo zolo lokhu ngicabanga ukuthi mhlawumbe nawo wayizwa bathi indawo yabo le yabo so manje okusho nanje bahlendlela manje sesihlele eZimbabwe mhlawumbe ehlele Congo madoda asazi iyamuva yabona nje i-circulate phela abantu abasesiphakathi nendawo yabona bona nangabe eJozi ama-flat nje ngaka eJozi agcwele bona bodwa abangakithi uthola bele emahostela ko-GP mdiyadiyendeko and nabo bakhona kuwo leyo mdiyadiyaleyo kuthiwa ama-flat ahlukaniswe ngama-Masonite phakathi umuntu ngihlala efletini lele flat elibuye lisho yabona manje bakutholakala ngekho iflat elishile akukhulunywa lolu ndaba ama-flat akuthiwa kune-flat elishayo yona sekuthiwa hayi bangene ngokungemthetho badlinda bebethuleleni sonke lesikhathi ukuthi bengayibi kuyobheka nama-flat la aradwa yila abantu labo ukuthi kusemthethweni walikho emthethweni balinde ukuthi kuze kushe bese kumake beyi-attending nayi le ewela ngaseGoref City la bathini le iwela ngaseGoref City last month yagqiba abantu abawu-8 or 9 mina ngangi-around lapha kwenzeka leyana ngangilomva nje ama-breakdown eloko up and down kanti le property nabe ikhanda laphana lo muntu wabadayisela isite wena ngabatshela ngaleya site ukuthi ayikho right for ukuthi ungakha la
Ngoba indaba banofuna indawo la yonke indawo ithola kumasipala ngithi. Yeah. So wabe ngayi kulomuntu wakhipha indawo. Bokujoja akasatholakala usebalekile ngathi uyayilandela lo muntu. Kuthi manje umuntu wadla phansi. Obhusheli bakhipha imali baphuma bahamba. Omotors kuyaphuma kuyangena. Abantu kuphi kuphi. Uarusho wabula uChrisani. Bamkhipha wahamba. Uphesheya sikhulu. Phesheya ngapha kuthiwa bafike ba-celebrate le kubona ifike wathi hero. Ngibulala umuntu la South Africa bamdedelwa hamba. So yiyo ngithi mina kulekha le phezulu kwe-leadership. Mina sibali sami I think abaholi bethu angibuze wena. Uma ubheka wena umsebenzi wabaholi wamakhosi wesintu ukhona manje. Amakhosi ngingawubeka ngithi umsebenzi wawukhona. Inkinga ile bashayayo baphethwe nabo. Yabona manje ugovernment ungene wagamanxa lezi zinto khona into imithetho esishaya ugovernment abeshawa abantu amakhosi. Yabo. Inkosi yahola. Ugovernment uyahola. Kodwa manje uthi abheka inkosi igcina manje umthetho sewushaya endaweni yayo la kusuke iphethe khona lapha emakhaya. Ayisakwazi ukushaya umthetho ongathiwa mhlambe uthathwa abantu bonke. Mangabe inkosi ngiphethe inkosi uzwane mina kusho umthetho ngizolayela umthetho wenkosi uzwane kuphela le engiphethe. Yabo. Ngoba labantu phela njengoba kukhona lethu Ngonyama Trust. Ngonyama Trust ngicanga ukuthi ithathe indawo eningi kakhulu ngapha KZN. Yabo. So kodwa manje uthi abheka ugovernment uyangena kuyo khona ufuna ungena khona lapho kweNgonyama Trust eshaya imithetho yakhe khona lapho naye. Kodwa nayo inkosi ikhona lo. Ifuna ngabe yona umuntu orula ngeNgonyama Trust. Ubani lo holela inkosi? Ake ngithi nje mina ugovernment ake ngisho kanjalo ake ngibe nje ngihloniphe zethu ugovernment. Kanti ugovernment ungaphezulu kwenkosi. Kahle kahle umuntu omkhulu inkosi uma uthi abheka. Ugovernment ubekwa ngevoti. Inkosi iyazama. Uyibona ihlukana nayifika lapho le. Sibali. Kanti yini eAfrika thina ukuze siphume phela ngaphansi kwesandla sikambulali, isandla sombulali. Yini singazenzeli ikhali? Umcabanga thina sisabani uba nezikhali zethu. Ngoba sagcina uba nezikhali imhla sikhanda imkhonto. Into ebangela lokho ukufunda. Ufunda oqala kubalekile. Ngoba noma ngathi abheka ngeke noma ngathi ungathatha uparafini uhlanza nesipili nopetrol ngeke ulikhande ibhomu. Kufuna manje uze esikoleni thizeni e-university thizeni. I-university ke isebenzisa isilungu kakhulu. Thina siyigaba. Yabo. So bokutshela lapha ukuthi ufuna ukuhlanganisa ama-chemical thizeni chemical ethi yabona mangabuza nje i-chemical oyaziyo nje yiphi kuma-chemical ayikho engiyaziyo. So mazi ufuna ukuya esikoleni. Mhlambe kuhamba phesheya mhlambe eRussia abantu abaziyo ngendaba zama-chemical. Ubekuthetha ihlanganisa le chemical nale chemical ukuze kuphume lento. So manje nangabe vele mina ngizothi ngihleli la ngingakaze ngiye lapho eRussia ngiyofunda noma ku-Ukraine obviously ngizokhanda umkhonto. Wona isikhathi sami ngizazi umkhonto. So sho ulwazi lethu lapha. Ulwazi lethu lule labo bamhlophe labo. So sho thina kukhona umuntu wafika wasivimba ukucabanga. Yabona sibala ukufika kaYan van Riebeeck. uYan van Riebeeck naye sewezweni lakhe ezala South Africa. Wezofuna umnotho. Ngoba iAfrica yize belinothile na uJapan isikhathi ngegolide, ngedayimane nje uyabo. Njengoba ngabantu abafike namanje igolide lisagujwa lithatha liyogeza amazwe aphesheya. Nawu uJapan ukuthi yini enza lokho ukuthi igolide lithathe liyogeza le ekubeni engakuthemba imishini yokugeza igolide lizogeza la akekho ngakutshela ukuthi yini lo. Manje mina ubani umaziyo osebenza la kukhandwa khona imali? Akekho omaziyo. Nami ngeke ngitshele imali ikhandwa lapha. Yala South Africa ukuthi angithi mina ngiyisithizini yala. Ake ngitshele even umshini wakho ukuthi unjani. Sayibona umshini wakho. Salibona ibhomu ndiza lapha beliqhumisa lapha phezulu ndiza lapha phezulu. Thiwe imizilo le rocket. Umshini abasikhombisa umshini okhanda imali nanku nje nabo sibani basebenza lapha baqashwa ubani. Yonke into nje iba kunezinto eziba yi-secret la South Africa. Ehlala nje i-secret ongeke uzuyazi. Manje ufuna isikali bodwa siyothenga. See you 1 million endaweni ethile la sisithenge khona. Thoda siye nakuleyo mali leyo. Yabona nje ake into ezoyithi uyitshontshe. Yazi nangake ngikubalele amadoda nje la ngathiwa nje kuthiwa ngikhamba ngiyalenza sekuthiwa wena ngesingana ngathiwa abantu ongathi cela bekuphathele izwe noma ake bephathe izwe ngaba obani. Amadoda mhlawumbe ngeke afike nje ku10 noma ku5 owabona no mama ngingabala amadoda kuphela no mama bathize. Ngiliyazi kanje. Lo baba bathi Owen Nkomo. Hlambe kakhulu yababa Owen Nkomo. Kakhulu.
lo inkunzi group yes ayikho into angayazi emayelana ne-economy so okusho lo muntu onabona ukuthi noma thatha abantu abanjengo umthathe Ayanda Msweli ake ngababanje abantu abanye ngoba kuzobe ngabe ngikhethe iphele emasidi ake ngathi labo abantu abathi abafana nalabo bantu labo ukuthi nomkhwanazi umfane nomkhwanazi ukuthi izobe ngaphatha belithi bebodwa bengafikile nje ukuthena nalo ntombazana uMango bese lo Jesinto bengakuphathela iziqoqeli bese kuthatha lo umfana lo umlungisi noMancisa lo la khona lo enkatha laba bafana bathathe babukhane nje kudabashare bona bebodwa ukuthi singahlukanisana kanjani ekuseni esikoleni bakuphathela izithule lithi tu phela yonke le corruption egcwele la ngokuhlakanipha hayi ngokufunda yeah ngoba lento yokuthi siyafunda esikole ifike ngishaya mina ekutheleni sifunda u12 years or more si repeat senze in siphinde siyofunda sikhiphe imali eningi kunale kade siyifunda sesiyofundela ukusebe kanti besenzani lo 12 years uyabona nje ngakulayela nje ake ngilinganisa nje ngamazwi angwa promote eChina no Mozambique uyazi ukuthi umuntu la ngabe engena esikoleni efunda ufunda into abayenza practical yebo njobona emapanel picture amangaka nje ecela abantu bangaphandle umuntu esikoleni ayifundisa into uyayenza sometime so la South Africa into uyayifunda ephepheni kusafanele uphuma esikoleni akwazi uyibona lapha nakhona ngokuthi izenke lulo kanje balulizeke emadoda yabo iChina ngabe ikhuluma efundisa ingane ukuthi ibhomu likhandwa kanje ikhanda ibhomu ayifunde ephepheni ukuthi ibhomu uhlanganisa lo nalo cha benza leyo nto lekuzokuyifunda sengane zosikade yonke into ezokuthi umuntu etinaye ukhula vele lento unolwazi layo yabo so noma ngathi asekuyakufika ukuthi mhlawumbe usiya kuma tertiary level vele lento lenayazi mosudlule kuyo mina safuna yothatha u1 no 1 phuma u2 mhlawumbe phuma u11 yabo angazi ukuthi ufuna yenze njani ngoba manje lento angiyifundelanga ngifundile angiyifundelanga ngiyifunde phansi ukuthi thatha lesihlahla lesihlanze la lesiphume lo lona kuhlanganisa kuphumela into ayifunayo yawo izinto ezisishaya uthini Christianity siba siba lapho ke bathi kunokuphila ongapheli kumele sinake owasezulwini owasemhlabeni indeze ngeke kodwa bona basibhoma lebabhomana mina sibalo umuntu okholelwa kakhulu esintwini ngikholelwa kakhulu mledlozeni ngoba inkolo inkolo yobuKristu angiphikisani nayo kokholelwa kuyo kodwa mina ngikholelwa kuloko kwakithi ngoba nangathi uyabheka ihistory mina nginayo nawe futhi ngisho nale history nginayo ukuthi mina ihistory nginayo isiwakushaya izamanje angina history ngale kashaya ukuthi before ushaya ubani wayekade ekhona so mawuzongitshela ngoJesu ngitshela umuntu wakwelinye izwe ngingamazi angisho ukuthi angikholelwa kuye nokuthi angimthandi okholelwa kuye uright okholelwa ngapha uright food naye amadlozini ngoba mina ngiyazi ukuthi ubaba kaMkhulu bani ubaba kaShaka wakubani noma kaShaka wakubani so into engaphinda ngishaya kakhulu lapho lezi ndawo zenkolo ukuthi amagama labantu bonke babe ayisilungu amagama angaze ngizothi khona siphamandla mina eBhayibhelini no Siyanda no bani angangazi kodwa nje okholelwa kula angimphikisa ngimkhiphi futhi ukuthi wena musubuya lapha nalo eBhayibhelini buyecala right nalo kulabo abakholelwa kubo Joseph no Isaiah ngoba futhi bayazi ukuthi basuka baya nomlando wabo mina ngwazi so mina ngikholelwa ingapha kwaZulu la ngazi khona kwaZulu ngoba mawubuka ngithatha manje ukuthi angikukhombisa ithuna kaShaka ngakufaka imoto ngifaka 1 ngifaka 5 ngiyobeka khona mawungathi ngokutshela ngethuna lika Mateyu no Joseph angazi ukuthi uzophuma ngalo yovele eGalile nalo Galile anginazi ngaba umfula nje lo Galile sibani ekhethe manje yo ngithi mina umuntu okholelwa kuleyo nto angiphikisani naye angimshintshe umqondo ukuthi akaphume engene kulo kusho yini mina ke lamsayidi ngapha kwikhali futhi safe right uyasibona ngelanga yesontweni ayingahluleka mawufika lapha uzotshelwa ngala madoda engikubalela wona ukuthi kunala madoda engawazi so emlando wami nje ngisho umlando wami ngapha kwaZulu ngikhwela nje into zakwaZulu ngoba noma ngiqala ngishisa impepha angithi woza Jesu Kristu mangishisa impepha nje ngibizo gogo ngibizo omkhulu ngiqhubeke no daba
Yeah. So inkolo yalabantu angiyazi ukuthi ayenzani. Yeah. Yabona nje manje ngicela ukuthi ahambe yohlala kodwa ngo-12 noma ngo-1 enze usiko lwabo. So ngeke ngiyeke usiko lwakithi ngenze usiko lamaNdiya mina ngingalazi ukuthi uGandhi wayewubani uGandhi. Angifuni ukuhlukanisa ukuthi ngithi umusa noGandhi umusa noGandhi. Bazo laba bazalana kanjani kwi-culture yabo. Yebo wesibaqhayi. Angifuni ukubacwasa, angifuni ukukhuluma kabuhlungu ngabo. Ngikuzwa kahle. Right ngapha nje ngithi engabadini. Ubaba omunye umuntu ohleze ubaba omunye. Kanjalo ngeke mina ngibone ubaba omhlophe ngemnyama ngisho. Ubaba useneno lengathi yiNdiya. Hayi lutho. Uyokhipha lebevent. Okusho ukuthi kufuna ibe nje kahle ukuthi kahle ngowaphi. Exactly. Nangathiwa sengithola senginobabona lo lengazazi. Yini sasimbiza ngani uSathane before abelungu? Ukhona uSathane eAfrica. uSathane phela babekhanda umuntu omnyama ngomthetho. Kwakumuntu omnyama uSathane noma uyabheka. Ngoba uSathane akamhlophe. Waye ngaba ngamhlophe njengoJesu ngoba phela khona ngesikhathi soJesu. Yena babuya ndawo. Babuya ndawo labantu laba bangabheka awukwazi ukubaxabana bebangani. Yeah. Wabe emkhanda ebe nempondo bese emiso womuntu na uyabheka eThombeni. Futhi ngakhumbula ukuthi nasibale lento ukuthi safunza lento le. Ukuthi bazothi abantu Ayawunazi. Hayi umuntu ozokuthinta usathethe mina yeah. Angidabona uSathane bamfaka ukuthi abe nempondo. Yes. Kodwa nawe ubheka uphethe ifolo khona umuntu usamuntu. Okunahle wakudelwa lo muntu lo. Imadoda. Lo mnyama ngomthetho ngoba yinto ezimpondo bengafakanga kuloku kumlu. Nempondo kubeyinike lo mlu lo kuthi Yeah. Kuza kanjani beyiphose ngapha? Usho ukuthi uSathane uzoshisa esihogweni futhi uyophethe imfoloko kuphendula thina. Inkinga manje nasibala ukuthi ngoba labantu ababekhanda iBhayibheli babedoma abantu noma ngathi uyabheka. Babekulutha umqondo ukuthi uphume kulento le oyiyo ungene kulento le abayiyo bona. Phela noma ngathi sibala ikolo akudala ngafikile. Mangabuza ubani wabhala iBhayibheli uzomthola umuntu wabhala iBhayibheli wayefunda kusiphi isikolo ngeke ukuthole lokho. Yabo okushula kahle nje ukuthi mina wawufunzo. Ikolo zazingekho kudala. Ikolo into yamanje. Singaze mhlambe phesha zazi ikhona kodwa qala eMzansi. Zazi ngekho. Ngoba noma ngathi uyafunda umlando waZulu angeke uze uthi oShaka no senza khona odingani babefunda kulezi izikolo baphasa baya kulezi cha. Ukhuluma nje ngomlando ubazalwa kwaZulu koqhutshwa nempilo. Yeah. Balima bafuya nawo babefuya benze kokhona amaqhugwana la kanti oguqi baqhubeka baba nempilo bayaphambili. Sibani yabona njengoba ngikubuza ngifuna ukucaciseleka la ekuthenini njengamanje abomathu angisukela isalukazi ngisibambe ngesikinye sife kodwa uSathane. Kudala umuntu wathi maye ebulala omunye noma esenza okubi kwakuthi ukwenziswa yini lokho. La sibale kubulaleni umuntu. Mina ngiphasisa ngeke ngisho kanjalo ngiphasisa ukubulala omunye umuntu. Ziningi indlela zokuthi mhlambe langathiwa mina nawe sinenkinga singayilungisa. Yabo. Ngapha nawe mhlambe mina nawe uyasixaka bakhona abafundi esingake sibabe abafundi azi nginenkinga lapha ngixabene nobani ngicela kube nendlela ukuthi siyilungise. Leyo ukubulala enye iphathi ngoba umuntu nomuntu unamafamily wakhe unengane zakhe ezimdingayo. Is either rich or awukho rich kodwa nje wonke umuntu ubalekile. Nje ukuthi abe khona emhlabeni. Ngoba the time ungibulala ifamily yami ngeke ivume. The time ngibulala ifamily yakho ngeke ivume. Kuna namaphoyisa phakathi futhi usefuna manje mhlawumbe uyogquma ejele manje ingane zakho kusale ehlupheka la ngaphandle. Phile enye impilo le ongacabanga ungenyanga zingayiphila uma ungasekho wena. Cabanga ke manje sifana nokuthi ushonile kodwa uyaphila. Ngoba phela nokuya lapha nawazi ukuthi bekunika iminyaka emingaki. Labantu abangale abawubona begweba abantu. Hayi kunzima ngoba ngikubuziswa ukuthi okunye kunabantu abasebenzisa lona leli iBhayibheli futhi ukusilutha bethi umuntu afike akone bese eza neverse athi umuntu mekushaya kulesihlathi nikelesi yebo ndona uthini ngaleyo nto leyo wena mawubheka iBhayibheli uphinde ubheke nabo abelungu indlela beze ngayo ngoba phela ekugcineni kumele sibe nayo lento mhlawumbe iBhayibheli liyaphilisa leza nomuntu wrong asazi kodwa uma ubheka leso simo sokuthi umuntu bekushaya ngapha mnenge ngapha mekuphuca le ngubo omnike nenye kuyadepend ukuthi ungishandlelana sibani. Mangabe kuthiwa mhlambe ngelenza ngixabene nawe. Khona indlela ukuthi ngithi ngikushaya ngenzela ukuxoxa ngikuphephisa kule nkinga le.
engibona ukuthi izokwehlela yabona nje ngiyelanga ngisebenza khona kunobaba owathi uNkosi ngixolisa nje kumfaka engaseke salalela uyazi uNkosi bukufike uthi uvishwa amaphoyisa uqabela amaphoyisa efethi yini mfana wenze njani uba namaphoyisa ekukhe ngebaba lifusek hamba lephusha ngesicathulo yabona wona udle phansi uba lesale khuluma lamaphoyisa uthi usakuphepisile wona ngalo ndlela ngoba manje akazange ethi yini kwenze njani phambi kwalabantu ekunje wanya hamba emsebenzini uba namaphoyisa yabo usuphephile ngoba manje azokuthola amaphoyisa lokufika uzale khuluma ethi kanomfana ingane le nami sengaze mesela singengane usurayi ngalo ndlela laba babayihlakaniphe kakhulu futhi yabona bathi umuntu ukevusa laba bangabe ngeke ngithi mina akevuke Sibale uthe wenze ihistory ngeke ngayintshontsha nje kancane ngaphinde ngayiyeka ngisisazobuya kuyona awungelaphe lapha singamajongo silimele uyabona mawuzalwa kunokufika isikhathi ube umfana ukhule ijongo kanjalo mawusolapha ko20 uzofika ko30 sinokubona ngazi ukuthi sesikhulile mawuthi nenhlanhla ukuthi ube nayo ubaba mezama ukubuyisa endleleni ube namanye amagama wabhekisa ngakuye kube ngazi ukuthi ubaba akacabangi mayethi ungabokwenza ukuthi lempi singayilamula kanjani lempi yabafana nobaba babo ngoba akekho umfana kukancane umfana azwane noyise hey Osibali lapho ke ngathi mina kuyena ngendlela ekuzokukhuliswe ngayo ekhaya mama ukhuliswe ngenhlonipho uzohlonipha nje kodwa la ngabe bezokubukelela bengakuqondisi nangaphuma endleleni vele uzoba umdlambili angeke ulapheke lapho ukuthi ngina20 akusho ukuthi sengimdala kunomzalo wami ukuthi ngina30 akusho ukuthi sengimdala kunomzalo wami yabo njengoba ke iBhayibheli lapho lafika ngene khona ke lapho njengoba ngisho ukuthi angeke ngigxeke angeke ngithini ngalo njengoba ngithe mina ngapha enkolweni yesintu yabona nje bakuthiwa hlonipha uyihlono nyokuza insuku zakho zandezweni lo muntu ayisho lento wayishola phansi wajula lo muntu ayikhuluma ngale ngoba akekho ubaba wakho ongathi ephila kahle kanti ethatha isibhamu yobulala umuntu ubaba wakho ngaso ukuthi mfana wamkhulu usabenze wendle ingane zakho ukhule ukwande ekhaya mhlambe kuye ngale ndlela zokulaya ngayo lo uzothatha isibhamu yobulala abantu kusoyengeso ubaba loyo soyengeso ubaba sibali ngikuzwa ngoba sinalento yokuthi ubaba athi bafana bami la endaweni kulesi sigodi akekho umfazi akekho umuntu engifuna ukuthi angizele nomakoti esho umakoti wala endaweni kanti naye umakoti omthandayo khona la endaweni lo muntu ufuna ukushada naye lapho usoyephazama umuntu obaba nayizosho kanjalo ngoba inhliziyo yomuntu idle kuthandayo makufika kwezothando dala izulu sasithi ndiwedle gawule ezizweni kodwa manje ngokuthi nawubheka inkulumo yobaba kushuthi ngaleso sikhathi leso esasiphila imizi yakhelene mhlambe angaze makha umuzi lapho lapha bathathana njengemndeni nje wabela ukuthi lo ingane lapha akwazi ukuthandana ngoba usizwa so manje sosinye isikhathi imizi yafika yakhe kuya le lo muntu engithandana uthola ukuthi mhlambe wasuka le wazokwakha la yabo so le nto kwafuna ngegawule ezizweni sengiyibonile manje nazi la isila angisakhona ngiyela sengiyitholela so lokho angeke kungivimbe nase ngithole umuntu engimthandayo ukuthi angimiyeke ngoba ngakhena endaweni mina nje umakoti wami wasendaweni yabo usuze naye umntana abantu la ekhaya uthi uvele uthi uzokwenza introduction ubaba vele athi cha mfana wami hayi la ekhaya lo sikhona yini isidingo sokuthi umbuzo ubaba ukuthi why kushuthi noma ngathi cha kuzofanele naye ebe nendlela ukutshela ukuthi kungani ethi ngingamthandi lo muntu esengimkhethile kodwa isikhathi esingabavamisile obaba ukuthi bakukhethele abantu abasimama bavamise ukuthi ayile mntana lo ngiyabonga abantu abawoma ubaba uyayezwe njalo indodana wakho umhlobo hayi ngicela wakho umhlobo lapha kwabantu babo ethi ayivalayo na ukuthi usubonile akunankinga singavusa abakhongi kuthatha lokhu beyokonga la kodwa lena ukuthi engikhethela abantu besimama bavamise ukuba nokuthi angiyifuni ingane yamabani asaze mhlambe kuzobazalela ekukhuleni kwabo njengomama ukuthi babe bokwagama mhlambe wayekhona egibela umshayelo nje obuye mhlambe balalo ukuthi usefundise nengane yakhe imkhuba yabo kodwa isikhathi esiningi abantu besimama bavamise ukukhethela umuntu ukuthi lokho hayi
mntanami lana ngathi ugeji uthola ukuthi yena lo muntu esimame uyayivuna lento wena oza nayo kanti ubaba uyichitha ngokuthi yena uyazi ukuthi khona ababatha khona uyazi ukuthi sibali wangivimba ngisathi ngiyalapho uyazi ukuthi emakhaya obaba wasemakhaya ukuganga qala ngathi kudala omunye wabo yazi ukuthi bake abantu bakudala bebenayo imfihlo ukuthi umuntu engayifihla into ukuthi angaze efe nayo kwesinye isikhathi uthola ukuthi leyangana lapha nomfowenu awazi kodwa wena njengoba lokho ichitha lana mhlawumbe uyichitha ngezizathu sokuthi uyazi benalo yamama ukuthi bathi lento ngiyofanayo nawe ufuna ufe nayo lento khona imfihlo ofanayo sibana umuntu ongeke uyixoxele nje noma ubani ongathi mhlawumbe ngenye ilanga nasekuthe kuwe mhlawumbe wahamba mangaba waduna mhlawumbe umfowenu omthembayo noma mhlawumbe unkosikazi wakho noma kodwa nje vamise ukuthi inkulumo omama laba sebekhulile nje bengazuba nemfihlo umtshela ukuthi hayi wegogo lapha ngake ngakeje umzila ngathi le yangane leyana yala ikhaya kahle kahle bethi hawu umntana mkade ngayibona so mina ngibona intombi ubaba kangitshela ngalutho or mhlawumbe sihlangane res mangifika nengane ukuthi nayi ingane ngizoyithula la ekhaya ukuthi sengakho ubhlobo kanti obaba uyazi lengane ingane yami wayona eyichithela ukuthi impela wona wazi ukuthi ubaba uyanginyanya kanti wazi istory sakhe noma walengane ukuthi kwenzakalani ukuze iqhamuke lengane izinto njalo zenzeke ingane sikona ziyothandana le wona wazi yabona nje mina ngikhule sibala yabona nje mina ngikhule ekhabo mangayi kodwa hayi mhlawumbe bekade kunenkinga mina ngithi mhlawumbe umkhulu ubaba owayenalento ukuthi nje mhlawumbe wasebenza mina ngibakushola ngifuna ukundephi ngathi ngaye ekhaya mawuthi uyabheka indlo zelikhulu kodwa la ekhabo mara usudala la emlandweni kodwa bengiya kodwa nje ekhaya mangisekhaya labe ngikhuleka khona ngisekhaya ngisekhaya ke manje kanti ungubani yabo noma ngahlangana nomalume ekhabo maro kuba mnandi ukuthi ngihlangane nomalume kodwa nje ekhaya sekhaya nginalo umcika I think khona imfihlo futhi nalapho abadala kumele basitshele yona mhlawumbe khona phela ingane zenzela usiyo ngafani ingane nangabe umuntu uyayifuna ubuza kodwa kuma wakho ukuthi nayisekhona noma baba ukuthi baba nangabe ngithola ingane la usiko la ekhaya sezenjani asithola ingane yabona nje mina ezami ingane phela nakushonila noma ngabe sekhabo uma wayo nayo yakhumbula ekhaya uthi umakoti ezimdonsa lencane dasambe maye lashila ngalaleya ngokuthi kunosiko lithini ingane yenzelwa lona la kubo wayo engane so sasingeke sibaphikise abantu abadala babazi ukubezana nabezenjalo kunalento ye social media manje ngizongena mina ngiyosimelana asikhulume ngoNtsele njengoba mangethe nje iHanibeka awusona madoda into enenkani ukudlula zonke izinto emhlabeni inonencane nencane ehlula amabhubesi into ehlula yonke into so leyanto inamanye amandla onga ukuthi umuntu ocatshwe ngaleyanto uba namuphi umthelela njengoba usakhuluma ngale usebenza ingane yabona nje sibana ngakutshela mina ngifisa ukuthi yami ingane ngigaba ngensela ngokuqala insela ihlehle so okushona ngabe njengoba ngisibongo sami sifaka uNtsele phakathi ngiphinde ngigcabe ingane ngensela shilo ngane leyo ngiyibulala ngoba ake ngilinganise ingane nayikhulu ingane ikhulu right iphume ekoleni ifika ithola abangane bayifaka imoya ingane nayithi imdlambili siyalo ingane manje uyigcabe ngensela futhi wena ngengane le lo ngane leyizokhula nawo ucabanga nje ukuthi insele iya phambili kuphela ihleli noma ngishaya ingozi ngiconsa igazi ngihambe ngiyolgeza ngoba ngicabanga kahle ukuthi hayi no ungijwayela kabi akangibulali uyabona manje ukuthi kahle njengoba kuthi uphikela kahle nje uphikelela uyabona uyaphikelela wena manje uyabona manje uphikelela la noma kuthiwa kuyafona umuntu akhipha isibhamu isifayela madoda obvious uyibulala leyo ngane ngikuliswa lento ukuthi kune social media manje kwi social media abantu bapromota yonke into lapha umuntu ngiwuNtsele mina manje sengiveza isikhumba seNtsele othatha lento
ubethele enganeni la ufaka ingane kwenze yonke lento lena kanti lento ayenziwa like uthini ngale nto le ngoba baningi abantu abadukiswe yi-social media. Cha ngiyayikhuza le insolo noma ngabe isiphi isibongo ungakufuna uyisebenzisa insolo ngabe uthaka imithi yakho noma uyawazi ukuthaka. Ziningi indlela zemithi ongasebenzisa for ubunike umuntu isibindi. Kodwa not leso umbulala ngoba insolo uzombulala lo muntu loyo. Ngoba noma ngabe kuthiwa sekuyashuba sifuna ngabe uyabaleka manje phela ukubaleka kuyasiza sibali kwesinye isikhathi akusho ukuthi mawubaleka sezothi awuyigwala wabaleka uyigwala wabaleka uthi wasini uhambisa umphefumulo kwenye indawo wabaleka usindisa umphefumulo hayi ngokuyigwala yabona ungaluza unqamuka izandla nenzipho ulo kuthiwa cha uyala ubani kodwa uma uyislimu uyashaphala ukuqhamuka ikhanda namazi uphuma wonke amazi kanti bakho wavula baleka ukugcola ukuqaqile awusili igwala usindile kulento lento lizokuvelela exactly yabo so manje na uthatha insayele ugcaba ingane ngensayele izokhula ingane nesibindi nje ungasazi uzohluleka wena ezowena izodina isihlula wena ukuthi uyikhipha kanjani into ayifaka kule ngane ngoba ngale ndo ansangena egazini noma ungathi ugcaba la noma ungacaba la usayikhipha le nto ingenile lo ngane akale uyibulela ipheli. So kusho okunye ikuya kuboka lengane yobuzo labantu benziwayo. Yebo, usiko nje liyafuna ukuthi ulazi lo mntwana ukuthi umntwana enza kanjena ikuphi ekufuna ngikwenze kubantu abadala. Manje ngoba siyasonta mangethu. Isonto ke lokutshela ngeBhayibheli, ngiyalikutshela ngomlando wakini. Lokutshela ngenkolo nje amaKristu, amaHebheru. Uyabo, angeke ngitshele noma ufuna iBhayibheli uqale kwa ngapha kupage 1 ngithambe last page ungijado sifica lesibongo sawuzana yabusifiki. So yiko ngithi mina eBhayibhelini ngiyangikholelwa kakhulu kulo. Kodwa umuntu osebenzayo angimblame right. Shuje la yamsebenzela esayidini lakhe. Mina ngapha kwela mcha akukho la ngimsiza khona. 90% abantu abasontayo ngoba impilo yomuntu ibunjwe zisemncane. Yabo ngoba sikhuluma ngazo lezi zokugcaba ingane. Ngibuziswa ukuthi ngifuna ukukhuza abantu kulento ukuthi umuntu athanda inyanga za TikTok. Yabona? Yeah. Athi yena mina ngihamba ngesinto kodwa manje uthanda lezi zinto zawa TikTok useyofunda imithi ku TikTok bekhona abantu abangogobela abangawenza kangcono lo msebenzi lo yayibona enyama yazi lasibala ngaye nje ukubaluleka abafowethu nodadewethu laba bathanda social media social media inezinto ezinhle inezinto ezimbi uyabona kulelo sabantu Stifuza wa Black Life TV mhlawumbe amjwayela abantu uStifuza udila kakhulu ngokulungisa impilo zabantu lapha kunabantu abahamba bothatha lento ibaxake eyibulala ingane omunye nabe mhlawumbe indoda isamfunela le nomuntu wakhe sefunela la lenyoka lena uthatha inkosazana kuningi abanye banemkhovu not ola shotwa kulethi imali abanye ukuthathile kulala nje kulale lengane zonke la ekhaya ngina manje endigcina ngasamsebenzeni ngapho kokhile inyanga nayibuyile yamali inyanga isithathile ayibuyisi abona iphula ngabe utho ngibhuli libona ukuthi ikhulu imali yakho la ifuna anene ukuthi libambela ibhuli ya number not afika ibhuli waphansi kunjalo phela emhlabeni so uyabona usophelela no i-social media sibali into entweni ezinama advice not entweni zokugana okay babona ngabe loqhamuka ethi mina nginyanga ngibuya uphuphi ngiyathwalisa omkhulu baphila abazange bethwala okay baze bafa bengazange bethwala naku siyaphila nathi asikaze sithwala so mina mangizofuna imali esheshayo uqala lesiqale nje ngifuna imali esheshayo mangathiwa nje sengithathile ke lo nyoka leyo mhlambe enkulu engaka nje inyoka izohlala lapho oqala nje lo izohlala nginengane mina ekhaya nezinja lapha kunezinja kunabantu ayikho indle ekuthiwa ingene lenyoka la sengiyifunile imali eningi iveli phana imali engagcwala lendlu yonke le mhlambe ibe ngaka lo mali ngizoyenza lo mali ngoba uqala noma ngathiwa mhlambe ufuna ukuthenga iPorsche noma iLamborghini ngeke ufike no cash lapha egarage ukuthi ngizothenga imoto e1.5 million now cash olethwe inyoka ngoba abangene egarage ukuthi uzothenga cash olethwe inyoka ebhenki babheka ukuthi imali ngena kanjani iphuma kanjani ibuya yaphi so lena ke manje lena lezo kungena edwaleni ngizoyithini le imali ekhaya mara sibakantu eyichitha into yesithwala yalapha ku TikTok ayo sibale sithwalo barayithi abathwele mhlawumbe ukhake abasenzela futhi imali yesithwalo nawudabhe isikhathi esiningi isebenza lo muntu okusuke ethwalisa uthola ukuthi wayena akanayo le mali akathi uzokwenzela yona abanye babo madoda phela ngeke evule lezi igodlo zakhe siyibone lezi mali ukuthi iphi
Nongavula zonke lezindlu ayikho le mali akutshela ngathi khona. Uzokwenzela yona wena. Kodwa izokwenzela bese iba nenkinga ekugcineni. Uma kuuthi le mali khona yini kanti bona bengasenzeli bona. Ibe kube yabo uthiwe nje nayi ikhambi osafuna lapha ucaphuna nje uphuma uhambe. Usho ukuthi siyoyo ngaleyo ndlela nezinyanga zethu ziyithutha ingapha belungu basikuthi umno. Sibathiwa ngisho yabona lento ulandela into bazana abantu situfuza lapha. Yeah. Iy'nkinga ezilapha mfundo zingasiwa ziyofika eThekwini idlule ephelele eCape Town. Zibone phesha iy'nkinga abantu abanazo ngenxa yokuthatha lezi zinto. Yabo. Wena mhlawumbe naso uthathile wabe nenhlanhla kwakusebenzela. Kuzokusebenzela. Abanye abakuthatha i-contract lezi zinto lezi. So kusho ukuthi ngabe kuthiwa i-contract ye-4 years. Kusho nje manje u-2026 manje uyazi ukuthi nje ngaleliya ngo-2030 ziyawushaya kuwe. Madoda. Yebo manje uyibheke lento imbi. Inhliziyo izohlala njani ingashaya abantu yazi ukuthi we kusasa ku-12 o'clock ebusuku manje ziyakhala uyaqamuka unyaka ngale wona sengiphuma kanje. Ngapha nawuthatha i-contract usuyazi ukuthi unofanele. Kanti manje angizazi mhlawumbe nakusaza ngingafa. Nale ngingafa ngiyaphila nje ngothayi angikholeki futhi nangemva nje ngifile nje. Yeah. Angina contract anginamuntu okhala ukuthi wathwala ngami angifelwa ngala ngifuna lutho yabo.